Dadewethu, ngiyabonga ukuthi ufike ngokuphuthuma. Hawu, nawe uyazi dadewethu, unqabiza usabela. Hey, buye wena-ke. Hey. Kodwa kwabukeka ukhathazekile. Hi, yazi ntama, lento eyenzeke ebukhosini iyindida kakhulu. Ubaba bekhwehlela, kodwa bengasiyo ukugula ongambeka phansi unomphela. Hey. Kanti kwafika isangoma sathi kubaba uzoya kagoqanyawo ngesandla somuntu. Kwenzeka ngempela. Kwandlula nje usuku ngishade ebukhosini, ubaba wagoba amadlanga linomphela. Cabanga-ke sekumele lilandele lolu daba. Kwavedane kwathiwa isangoma sesisayendela kwamathongo. Hey. Hayi bo dadewethu, kanti kwenzakalani ebukhosini? Eyi, Nomalanga kuningi futhi kunzima. Yazi sengize nginokwesaba ngomyeni wami. Ziningi iy'nkinga ezizomlandela njengoba ezothatha isihlalo sobukhosi. Okunye-ke naye usey'nhlelweni zokungithathela umnakwethu okunguNomathemba. Hawu, dadewethu, okungididayo lapho ukuthi inkosana le ibingamfuni uNomathemba. Kudele wazi ukuthi lo Nomathemba lo umenzeni umyeni wami. Kodwa dadewethu yazi angisizelanga ngalokho. Yazi ngihlushwa amaphupho. Selokhu ngaganela ebukhosini ngiphupha udadewethu uNozipho. Okubuhlungu ukuthi angimphuphi kahle neze. Engabe umphupha unjani ukusiphi isimo? Ngimphupha engathi uyakhala uyaklinyeka ucela ngimsize. Ngelinye ilanga ngamphupha engene emfuleni omkhulu ohambayo. Dadewethu, kumele-ke ufike lapha ekhaya uzoxoxela umama ngalolu daba. Mhlawumbe leli phupho lakho likhona elichazayo kuthina. Azi uqinisile. Ayi, kodwa-ke ake sibonile ukuthi inkosana iyokwazi ukungena esikhundleni sikayise ngokufanelekile. Wensizwa. Sazi kahle sonke ukuthi inkosana idonswa ndlovukazi ngekhala. Ngizwe ngandlebenye njengoba inkosana isenhlolweni zokuthatha isithembu. Ifuna ukuthathwa le ntombazane yakwa yakwanyoka le. Phela leyo nto lelo cebo phume noma wakho inkosana. Kodwa thina sazi sonke la esigodini ukuthi inkosana yayingamfuni nalapho ahambe khona uNomathemba. Yayingamfuni kabi nje uNomathemba. Sazi sonke la esigodini ukuthi uNomathemba uNomathemba inkosana ayimfuni. Hey, wensizwa asazi. Ngempela asazi iyozala nkomo. Yazini ake siqhubeke Thukuthani siyofuna lezi? izinkomo. Okay, madoda. Kahle ngizototoba kanjani ngoba nonyawo ngaphi. Waze wamuhle kodwa ndlovukazi yami. Ngiyabonga. Yazi ungafunga ukuthi umgcagca kwesibili. Akunjalo-ke wena unehaba. Hayi inkosi impela ngathi uzogcagcela okwesibili namhlanje. Ngiyabonga kodwa. Wethenjiwe sisi, awukungibhekela iy'ntombi ukuthi sihlangene phandle. Ngiyacabanga ukuthi sekuyisikhathi manje siphume. Kulungile ndlovukazi yami. Yebo sisi, awusheshe-ke ntombi. Hey, bathi ngifakele ubuhlalo. Hayibo. Hayibo. Waze wamuhle dadethu. Ungathuki. Bengifuna ukusho nje ukuthi ekufakeni kwakho lobuhlalo sengizohlala nawe. Usuzohlezi ungibona noma ngayinini. Namhlanje usuku olukhulu lokufakwa inkosana yokuqala ebukhosini. Kuningi kakhulu kokusazokwenzeka.